umlayezo ethi ningibona ngijime kanje ngijimela ke ukolanda umuntu wami lo wamthatha ngephutha wena. Asibalele ustability izandla bafowethu sithi ke 5 4 3 2 1 stability. My selector. My selector. Good late. Ngishama push up ujangidlali. Good late, my selector. Zanshaya niboni kahle. Sanibonani. Mambele bhuti. Sanibonani. Nijabulile. Ake ngibone izandla phezulu abantu abajabulile. Nansi ya kumnandi. Bafowethu angibuza ukwanda kakhulu kuthiwe mina ngizoshaya ingoma la ngibonga ithuba kubaba uXolani umfoka Mcineka ebese ngibonga kanye nethimba lakhe. Ngibonga nabafowethu abasiphathele okhehle gume. Kubona ukubonga ustability untshida kontshala uJuba Mthondo Masenda wasala ngagabela likhulu ikhanda likhulu wamela kahle kayifite hambuya buya njengoba lakho sengugezi hambuya buya njengoba lakho sengugezi hambuya buya njengoba lakho sengugezi hambuya buya hambuya buya
Papa yini ngiyabonga kakhulu. Wakithi